Wensizwa. Before ngike nganifundisa ngokudla isidudla, ukuthi isidudla uyasimfonyoza. Uthatha iy'nyawo uy'beke la, simfonyowe nje isidudla ngoba kuba mnandi kakhulu mengabe lithi lingena ipipi, yabo lithi lisha, ngizwa nesisindo sakho njengensizwa. Uyaybo leyo nto? Manje kunenye into engifuna sikhulume ngayo. Kunabantu ababatshabi, uthole ukuthi unamabele amakhulu bese banesisu esikhulu. And nibuye nina nifeyile. Hayi nina nibuye nifeyile. Abanye benu uze uthi hayi mina ngimthanda njena intombazana amabele amakhulu angifuni nje. Angifuni amabele angiphazamisa. Ngathi ibele ungalithatha ulitshinge ulibhekisele, ulithatha ibele ulitshinge ulibhekisele. Ngisho kanjalo ngithi woza ngifuna sihlaleni phansi sinabe sixoxe kahle ungawasaba amabele. Yabona ke insizwa yakithi mayinebele elikhulu noma mhlambe uyinsizwa yoteti usuyitholela nje yabona i-antizana liza libe nje no 45, fika nomkhaba wakhe, fika nekiwi yakhe, fika nebele lakhe lesigaxa elingaka. Hawu usuyadideka manje ukuthi wenze njani. Hayi wena bamba yena izandla umenze amabele awamfonyoze kanje. Yabo wawathi amabele. Mase wamfonyozile amabele uthula phe kwakhe. Yazini inkinga yini enidina ngayo? Nini nesidina. Niyathanda ubambelele embedeni. Noma ufake ipipi bese ulokhu uyambuka naye ke sekunkosikazi nje sekumfazi uselele usesebhidli. Abanye bayabhidlika. Abanye balale nanobra. Uthola ukuthi uyambhebha ufake ubra khani ibele lizokwazi ukuthi libambeka yena babafazi. Hayi. Yabona nje ngihlale nginitshela ngithi masenza ucansi guys iba full ocansini. Angeke umchamisa umuntu wesifazane mangabe wena uzothi umbhebha uyabuka ukuthi waze wayinto abayase Dubai ngaphela nababuye balale balahla ithemba ke babhidlike ke uthola ukuthi kwalo mkhaba lo tshifizekayo lo mkhaba ngathi wesicufuza wesidudla lo ukwazi ukuthi umbambise umbhekise phezulu bengathi uyamphusha. Uyabo engathi ukuthi umfinyiki hlangana konke together. Uyabona ke lo bese kuba khona lo mkhaba lona kubantu besifazane lo ngathi owamadoda lo ngathi nje ngathi ungampressa vele asuze yonke into bese uba right kodwa phela ngeke kwenzeke kanjalo fanele adle ukudla right noma exercise. So mawuthole lowo lina phela nawe yabo umbambisa amabele umuthi kuthina kumnandi mangabe usitshela mhlawumbe uthola ukuthi uthi ulifaka ipipi ubusho ukuthi baby bambi ibele ngifuna ukulimunca. Uyabona into le kuba naleyo nto conductor enjoy uthi usa enjoy naye be enjoy. Yabona amabele lebheke phezulu wena ungaphe kwakhe apitchiza amabele awathi ngoba makhulu azosheshe walanda la uthi ushuthe ipipi ubuyamunca amabele uthi ushuthe ipipi ubuyamunca amabele ukuthi nanibuye nibhayize kufanele ipipi kulibhuncule lapha udonsa oil ufake kuwo lamabele akhe shisa ipipi phambi kwaphathi kwamabele yini wababhili wathi uzozwa ukuthi amanunda ashisa kamnandi kanjani. Ushuthe ipipi la emabeleni uqede lapho ulikhiphe kwayena uzobe ejabula ulikhiphe ipipi uphinde uliphinsele lapha enkomeni. Yabo lonto le umshuka inkomo awulokhu ubambelele embedeni noma ubale kude umbukelele ezantsi yena phansi ulena kusekubhidlikile awubona nekhanda ngoba phela usithwa amabele wasithwa umkhaba cha nawu la bizo uyalidlalisa ibele nawu uzwabambe noma ungazobhalanse ngawo uyamfenda ngezantsi ibele ulibambe kanje uyamfenda ngala ubalansile uyamfenda ubhalanse ngalibele. Thina ke abantu besifazane kumnandi nje mangabe indoda uzozwa amandla ayo uzwe ipower yayo kuba mnandi. Hayi lento lokhu ubambelele embedeni hayi uzwakali kahle ngathi ungafana noma sidunisile ebese uvele uthi nci izandla zakho la ngizonenzela ivideo ehlukile yalokho umuntu mayidunisile bese uvele ubeke izandla la kube ikhona la oncinye khona ube ngathi uncinyile hayi phela ukuthi umpetshezele ukumbulala phela cha fanele besiphefumule nawe nje uyabo iba netechnique yakho kodwa engathi uthi nci bese uyalishisa umfaka umthondo ushisa umthondo lapho udunisile ushisa umthondo ngisho kuthiwa uneshwapha umbona ngathi unezinqa umfile ngathi unezinqa kuba mnandi seyimuke naye makuwukuthi ke ubhidlike umkhaba ibela likho sondela ke kodwa sondela uyabona into ubela phekwa umkhaba usho ubulishisa ipipi. Uyabona into leyo mawusitshifiza uzulibamba utshifiza angithi siyazwana anizokubhora.
I hope ukuthi nizweleke. Akekho ozobhora omunye. Angisenza ukuthi nibabukele abantu bemkhaba bebhidlikile. Uba active. Yenza nanomuntu wesifazane aku-enjoy. Niyeke futhi lento yokubhebhela ukuthi kuchame nina kuphela. Ngoba ingakho nibona izinto ey'ningi seniqala nokugxeka kuwukuthi kufanele uma uthola isilendo hlephula isilendo ushaye kube ngathi into engekho. Uma uthola isidudla singakuzacisi kube wozizacisa sona isidudla ngepipi. Shisa. Uma uthola umama noma uthole umuntu yabo ukhuluphele umkhaba ngoba ngisho ukuthi unjani fethize kunjalo kodwa wenze sure ukuthi naye uya-enjoy hayi ukuthi ku-enjoy naphela vele nibhebhele ukuthi kuchame nina kuphela usulokhu uvise bese nihambeni lokhu nikhuluma-ke bakhuluma abantu besifazane hayi ehlisana umoya asibukani lapha ney'nkinga zenu nani nje namadoda namakiwi namasende aqothukile ney'nkinga ey'ningi cela usubscribe-ke la uyilike ividiyo khani ngizofaka more.